Madunyiswe uJesu Kristu. Manje thandwa zami ngifisa ukuba sibuke incwadi kaMarcus chapter 7 from verse 31 kuze kube 37. uJesu ebuya eThire edlula eDecapolis baletha kena umuntu oyisithuli ongezwa nomuntu ongakwazi ukukhuluma. Mhlambe uma ngibuka labantu abanletha uJesu kunezinto ezimbalwa ezivukayo kumina. Lona ongezwa mhlambe wadalwa enjalo, engezwa omunye engakhulumi. Kodwa bengifisa ukujula kancane uma ngibheka le ndaba yalomuntu ozayo. Khona uhlobo lwabantu hayi ukuthi aluzwa emadlebeni kodwa lunenkani, alitsheleki, alikhuzeki, aliboniseki. Labo bantu siyayisithi avengezwa usibanibani. Mhlambe mangibuka leli ivangeli kuyavuka enhlizweni yami ukuthi bangaka abantu abangene enkingeni ngenxa yokungalaleli. Sithi izulu isala kutshelwa sibona ngomopho. Kunabantu abangene enkingeni, kunabantu abaxakekile umuzi omunye ethi ukube kodwa ngalalela ngabe akunjena. Kade ngihleli kule insuku edlule ngiyacabanga, ngiyazindla, ngiyakhuleka ebese ngibuza ngalabantu abahleli besemgaqweni esibabiza ngama-street kids, even though I disagree ngegama ngoba abanye badala. Ngalaba esibabiza ngamaphara, even though I disagree ngegama, kodwa ngihlezi ngithi akusibo bonke abavela emndenini ehluphekayo, akusibo bonke abavela emndenini exakekile, abanye babo bavela emndenini eright, inkinga bafuna ukuyiphatha. Kunabantu izinto ziyababhedela manje. Kunabantu abagcile ey'kweletini abazi bazokwenze njani. Inkinga yabo abatshelwa. Noma umluleka uthi sibanibani ungenzi kanje, ubona engathi unomona, ubona engathi awumfuneli okuhle, omunye azakutshele athi awuyena uma wami ngeke ungilawule. Thandwa zami, kunabantu abasebenza iminyaka ngeminyaka kwaphuma iy'mali zabo zempesheni, mangasani ubabuze manje bazenzeni iy'mali zempesheni, abazi bazenzeni, kodwa isekho imali abanayo. Wayenza amaphathi ngapha nangapha, wayijabulisa abantu ngapha nangapha, athi unkosikazi kodwa baba kaSibanibani yini singalungisa ukuthi yini singenzi kanje, athi awungiyeke imali yami, kodwa namhlanje akasena lutho, usephenduke umthwalo wakho. Konze ngihleli kuyona umuntu ongakwazi ukulalela, umuntu ongakwazi ukukhuliseka, umuntu ongeke ukwazi ukumbonisa. Bese kuba khona uhlobo lwesibili lwabantu akhuluma ngalo evangelini uMarcus
uma ethi akakwazi ukukhuluma. Khona abanye abantu abakhuluma engathi abacabanganga. Khona abanye abantu mabekhuluma bavejane bayidilikele. Khona abanye abantu mabekhuluma athi khuleka ngizomnika ukheshi wakhe. Khona abanye abantu mabekhuluma abakwazi ukwakha kodwa bayabhidliza. Ngimbona uNkulunkulu esichallenja esinikeza inselelo nakuhlobo lwabantu abanjalo. Kwesinye isikhathi ngiyaye ngithi ulimi luyakha, ulimi luyabulala. Kwesinye isikhathi it's not what you say, it's how you say it okusalelayo enhlizweni yabantu. Khona omunye umuntu ongathi umluleka kodwa umluleka ngenye indlela ahlale phansi ayilalele ayizwe into oyishoyo ngoba ukhuluma naye njengomuntu omthandayo. Phuzu lami lesithathu elingithintayo kuleli vangeli uthi uJesu mase isiza lensizwa ayisuse esixukwini. Thandwa zami, khona abantu esibabukayo mabekhula emhlabeni. Uthi yazi usibanibani salokho ajoyelana naleya group ave seshintshile. Omunye umuzi umzali ethi bengifisa ukubona njengomngani kaSibanibani uhleze ekhuluma ngawe. Cha mntanami, ngiyabonga ukuba khona empilweni kaSibanibani ngoba uSibanibani usengumuntu la ekhaya. Khona abanye abantu abajoyina igroup and they lose who they are. Mabeke bahlangana nale group baphenduka umuntu into akade engeyona, into angayifundiswanga ekhaya, into angakhulanga ngayo. Useyaphuza wayengaphuzi, useyabhema wayengabhemi, sekhuluma enye language engakhulunywa la ekhaya, usehamba indawo angayifundiswanga la ekhaya. Lo muntu usengene egrouphini engamkhulisi kodwa embulalayo. Inkonzo uJesu ayenzayo engithintayo uyamsusa esixukwini. Balekile inkonzo yokusuka esixukwini. Akuve kulula ukudelela abantu uma nibaningi niyiqulu, kodwa uma seniyela endlini yakho uwedwa athi ake uyiphinde lento obukade uyisho ninabangani bakho, abanye bayaqala bayankwankwaza bayangingiza abasazi bazokwenza njani. Ngiyayithanda into eyenziwa umntaka Maria ukuphuma esixukwini. Thandwa zami, kunenkonzo ebalulekile empilweni yami. Funda ukuphuma kubantu. Khona lento evame ukushiwa abantu, ungaphila nami kodwa ungaphiki nami. Mayikhohlwa leyo nto. Phila nomuntu ungaphiki naye. Ngoba uma esekubo awumazi wenzani. Lento siyibone einganeni ziyadlala la nyango, babhizi bayafunda abanye bathi ayikhuleka wena vele uyabhetha umisi, khuleka wena, an injury to one is an injury to all. Nengane yami engahlakaniphile idlale nabo, kodwa mayisekubo ufunda ngendlela eyisimanga. Mase kuphuma ama-exams yena utholo A lona utholo F. Nasempilweni kunjalo.
khona abanye abantu umdlalo wabo ukudidisa nina walibona bephusha eceleni. Phuzu elinye engilithandayo lesine elivezwa uJesu kuleli ivangeli, umvula umlomo namadlebe ebesethi efatha, vuleka, qaqeka. Kumina le nkonzo ibalulekile, inkonzo yokumemeza la kunenkinga khona, inkonzo yokuceba la uboshwe khona, inkonzo yokuthulululwa la izinto zakho zifihliwe khona. Ngeke ngithi kwesinye isikhathi khona into yesintu engiyithandayo. Uma umuntu elimele emgaqweni awukwazi ukuyomngcwaba ungadlulanga ngehlahla ukuyomlanda. Kubalulekile ukuthi alandwe ngoba masingcwaba lapha kodwa umoya wakho ulena uyohleze bahlupha lapha ngoba kalandwanga kwahlanganiswa nesidumbu wayotshalwa endaweni khona ezophumula. Kubalulekile ukuyobonga emswaneni, kubalulekile ukuyoceba into ekhathazayo, kubalulekile ukuyoqaqa la oboshelwe khona. Balekile inkonzo yokuthi inkosi ngabe nkude empilweni kodwa ukufika kaSibanibani sekona izinto, ungena kwami lana sekona izinto, ukuthenga kwami ukuthi sekona izinto, ukuhlangana noSibanibani sekona izinto. Ukuthula bazalwane. Khona omunye umuntu empilweni izinto zakhe zihamba kahle, right up until bathenga umuzi, they move in here and they realize everything collapses. Only to realize bathenga umuzi okwafa khona umuntu akaze asuswa khona. Kube khona omunye umuntu izinto zakhe ihamba kahle njalo and they only fall apart mayithenga imoto, only to realize ukuthi uthenga imoto kanti unesikweletu sokwakha indlu kagogo ongayenzanga, and everything collapses. Khona omunye umuntu zonke into zakhe zinhle and only realizes mehlangana noSibanibani empilweni yakhe, uSibanibani unebhadi lakubo azoletha la ekhaya. uSibanibani washawa ngezizukulwane esibulala umndeni wonke, ngase ngilala naye ngokwenyama ebese lethu ufa bese siyafa sonke emndenini. Kwesinye isikhathi sibulawa indawo nabantu esihlangane nabo empilweni zethu. Ndlovukazi Yesu la ibenathi sibusise sivikele isikhanyisele, uyise nendodana nomoya ocwebileyo. Amen.